Dumane edume ezizweni isihlahla somdlebe nondela mzimba bejempetshe mfasweni empahla inhliziyo zamadoda ayibomvu nabasethethe nasenyumba nemkhonto kwazi gazi ndaba iKhalamanzi Dictionary ndaba zati dumngeni. Nginibingelele South Africa yonke lapha enikhona. Hey bafowethu, nazi indaba enizanazo. Akekho umuntu onezitha njengokhehlelezi. Ngelwa ngapha bazama ngezibhamu, bazama ngamajele, bazama ngamaphoyisa, bazame ngayo yonke into. Kodwa nje uNkulunkulu uma engakavumi. Hayi ngeke, akekho ongakhona. Lithi iBhayibheli uhlukumeza umzimba, ungawuhlukumeza umzimba ukwenze konke, kodwa uzusiza ungawuthinti umphefumulo. Makhosi. Hey bafowethu, ngibhekane nengwadla. Zonke inkunzi zihlabe yodwa. Waze wamncane umfana oyimi. But I enjoy this life efana neyami. Because from far ungayibona ngathi uya-enjoy lo muntu unemali yonke. Hey ayikho into engiyi-enjoyayo. Hlala njalo ngilwa nomonase. Akukho njalo futhi engilwayo. Ngilwela nje ukuthi i-achievement yami. Ngilwela i-achievement. Nansi-ke indaba bafowethu. For now ngiyacela. Anginayo Facebook page. Le ethi Nyanga Wedumo Mzobo. I don't have a Facebook page, nothing. Ngihekhiwe whatever nibona ipostela phana, please batsheleni bonke. Page lami lihekhiwe, angina Facebook. I will be on TikTok only. IT nama specialist wonke, i-team yonke neswaharishile, they are still working on it, trying to trace ukuthi kwenzakalani, kwenze njani. Sizontshela mase ku right, but for now ake nibambe nje kanjalo. Bake batanase nabo lapha ku Facebook page. Bake batanase kube inkunzi zako Facebook zike zithathe le nkundla. Ofuna mina njengamanje uzongithola la ku TikTok noma ngithole ku YouTube wami Dr. Khehlelezi ku YouTube. Ngiyaxolisa kakhulu bafowethu, ngiyaxolisa kakhulu. Sibekezele nje. Izimo esibhekane nazo ungayitshela ukuthi wena inkinga wewedwa nazo, cha. Ungasiboni isigibela imoto ezinhle, usibone sihlale kumizi emikhulu ama-mansion, siney'ngane ezinhle, sinomakoti abahle. Inkinga nazo zifana nazo ke lezo zinto. The more ucela isibusiso ukukhuleka uNkulunkulu, the more uphakama, the more uvelelwa inkinga eyiningi. Ngizozama ukusho kanjalo kumuntu wonke, but I am a soldier. I am strong. I keep on walking njengeJohn Walker. Ngisaqhubeka ngiyaphambili, igiya liyaphambili, anginaki zonke. Lithi iBhayibheli konke ngakushaya indiva. Ngiyokushaya indiva konke ngiyaphambili. Okwamanje uzongithola nje la ku phone number yami ethi 071 130 7808. Ngizonixina kakhulu nje ku TikTok, ngixine kakhulu ku YouTube, Facebook ngisamile nje kancane. Ngobuye ngibuye, mangibuya ngizomemezela entsha i-account yami entsha ya Facebook. Okwamanje ngihekhiwe. Please forward this message to everyone. uKhehlelezi is not on Facebook. Angikho ku Facebook at all. Ngizonitshela mase ngibuya. Angina page, angina next. Bonke nibabonayo it's a fake account. Hambani nje niyolreport ipage, nireport. It's a fake. Umuntu olithathile ungenile uzenzela imathanda uyipostela into zakhe ayifunayo. That is not me. Please. If ever ukhona IT oyithembayo nawe wazi ukulungisa, angasilekelela, but my team is working on it. Siyabonga kakhulu. Inamba yaseGoli for booking 066 00 266 33. Thank you so much.